Kusihla ngolesihlanu manginibingelele zoqaphela mbothi unomsingo banda ugagamela ihle kakhulu esilakhele yize kunjalo lihle nje izulu endaweni esentshonalanga yezwe kanti endaweni esempumalanga yezwe lizomboza ngamafukuso lapha nokuphoteza bethu kuyefika lapha naKwaZulu Natal amathuba ezivule khona lapha naKwaZulu Natal eGauteng ngoMbombela akuye lapha no 30% kusasa zoqaphela mbothi umsingo banda ugamancile kwelihle kakhulu esilakhele ozokwenza nje kube namathuba ezivule akuye 30% maso lapha no Cape Town noma njalo kuyefika lapha nokuphoteza bethu ko Eastern KwaZulu Natal namaphethelo Gauteng nakhona lapha ngempela endaweni ezikhona lapha kuma Hikeng uzobusuqaphela kunenkungekhasa phansi mawukhona lapha naKwaZulu Natal kuyefika lapha empumalanga Limpopo South African Weather Service mbukeli baqinisekisa njengoba kukhona nje kusihla kunamathuba ezivula akuye lapha 30% enza ukuthi kube nokuduma ungabayibo ubungozi sobusuqaphela endaweni ezimaphakathi ngempela ukuthi aba-South African Weather Service wakhipha ixabiso somlilo wamadlelo likhathalisa ingubo mbukeli kulo lonke lihlakhulu esilakhele kusihla ophe nje bekhona lapha eCape Town amazinga akhoshisa anguye lapha u15 wakhona kwaSpringbok anguye lapha no14 Upington anguye lapha no20 KwaZulu Natal namaphethelo zoqaphela mbothi amazinga akhoshisa akhathalisa ingubo ngaye lapha u20 lapha u21 kusasa zoqhubela shisele emafini makhona lapha kwaZulu Natal ngaye lapha u31 selapha u36 emelo anguye lapha u30 Gauteng zobe shisela emafini ngaye lapha u34 selapha u32 Musina udabo olufanayo ngaye lapha u37 emthatha azobe nguye lapha u33 obenje eCape Town khumbula mbukelo seCape Town uthi ngempela kunomsingo banda ugabancela amathuba ezivula ukuye lapha u30% amazinga okushisa anguye lapha u23 obenje makhona uUpington anguye lapha u35 ngithatha intamo ngizibuyisela lapha kuvusizo wakalanga mina ngithi kini nonke emakhaya because thela umusa